ngengoma masibuyele Nkosini siphakamisa udumo lwayo ngengoma ingoma Exodus 20 verse 17. Ungayifisi indlu yomakhelwane wakho, ungamfisi umfazi womakhelwane wakho, inceku yakhe, incekukazi yakhe, nembongolo yakhe, nakho konke kwamakhelwane wakho. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Verse 14 ungaphi Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ujehova umeluswa angewaswela, uyangilalisa emadlelweni ahlaza, uyangisa ngasemanzini ophumula, ubisa umphefumulo wami, uyangihola endleleni zokulunga ngenxa yegama lakho. Noma ngihambe esigodini sokufa, angisabi okubi ngoba wena unami. Intonga yakho nodondolo lakho luyangithokozisa. Ungisa itafula phambi kwami ebusweni bezitha zami, ngoba ikhanda lami ngamafutha, indebe yami yaqhaqhina. Impela okuhle kunomusa kuyangilandela mihla yonke ukuphila kwami. Ngihlala endlini kaJehova kuze kube phakade. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Verse 7. Ungaliphathi ngezigama likaJehova uNkulunkulu wakho, ukuba uJehova unikeza ukuphatha ngezigama lakhe. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Genesis 2 verse 8. Usemakade uNkulunkulu watshala ensimini yaseDeni ngasempumalanga, mese wabeka khona umuntu ayembulile, mese wambekela umthetho wokuthi angazidla zonke izithelo ngaphandle kwalesi esiphakathi nengangokuba uyokufa nokufa, kodwa engaqondile ukuthi uyokufa okwenyama, uyokufa ngokomoya. Jesu Kristu inkosi. Genesis 2 verse 19. Usemakade uNkulunkulu wathatha umhlabathi wawubumba zonke izilwane zasendle nazo zonke izilwane zezulu. Waziletha zonke izilwane umuntu ukuba aziqambe amagama azo. Lawo magama azo kwaba amagama azo. Lokho kusho ukuthi uNkulunkulu wanikwa abantu izilwane ukuthi baqambe amagama, hayi ukuthi bayikhonze. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Genesis 3 verse 15. Ngizakubeka ubutha phakathi kwakho nowesifazane, naphakathi kwenzalo yakho nenzalo yakhe. Iyakuchokoza ikhanda lakho, wena uyakulimaza isithembu sakhe. uNkulunkulu ubeka izodwa phakathi kwesilwane esiyinyoka nomuntu, ngoba inyoka umibona umuntu iyamshaya, nomuntu umibona inyoka uyayishaya. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. NgokukaMark 5 verse 41, wabamba umntwana ngesandla wathi kuye, Talitha kum, okungukuthi uma kuhunyusha, ntombazane ngithi kuwe vuka. Lokho kuyasitshengisa uNkulunkulu ukuthi unamandla kangakanani, wakwazi ukuyisiza intombazane. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. EkaJakobe
16. Ngakho-ke vumani izono omunye komunye, nikhulekelane ukuze niphulukiswe. Umkhuleko olungileyo unamandla kakhulu. Leli zwi lisitshela ukuthi kumele sivume izono ngoba izono zidala udonga olwenza ukuthi umkhuleko wethu ungapheleli. Futhi uma sesivumile izono kumele sikhulekele olungileyo khona umkhuleko uzofika kuNkulunkulu, ngabe khona donga elizovimba umkhuleko. Jesu Kristu inkosi. Number 225. Hamba siya hambe bukhanye ngwengo.